Sikhulekile emakhosini, siyakhuleka magombamane nomhlaba omkhulu nogada lo. Namhlanje-ke sithinta abantu abathi bakhala ngempilo yabo emile, akwenzeki lutho, akuhlangani lutho. Usuzamile-ke ukuthi ukhiphe isichitho ngoba kunevidiyo engiyikhiphile phambilini. Uma uthi akwazi uyibuke, awubuke ividiyo yethu esigcina ukuyikhipha, ibikhuluma ngomuntu okhipha isichitho. Ayisithi ususikhiphile isichitho sakho njengamanje uwumuntu ofakile ama-CV, uwumuntu o-aplayile enkampanini, mhlawumbe u-aplayela amathuba athile, kungenzeka ulindele amalobolo, mhlawumbe uwumuntu wesimame olindele amalobolo, kumbe izinto zakho khona la ufuna ukuthi zilunge khona. Kunezinto ozigebhele noma kunamathuba owalindele, kunezinto ozilindele ukuba zenzeke empilweni yakho. Nansi-ke imithi ezokusiza, noma mhlambe impilo yakho nje imile, awuqondi ukuthi kwenzakalani, ufuna ukuthi zivule impilo yakho, kuvuleke kucace empilweni yakho, izinto zikhanye. Ake sisebenzise la makhambi amathathu. Ngiphethe induku ezintathu la zizosiza umuntu, ngabe uyamaketha, ungabe unebhizinisi, noma ngabe nje futhi ufuna ukuba nogazi, ufuna ukuba muhle phakathi kwabantu, ufuna ukuthandeka, ufuna izinto zakho zivuleke, ufuna izinto ozikhankaselayo uzithole, izinto ozicelayo uzithole, noma izinto ozilwelayo ukwazi ukuthi uzithole empilweni yakho, kungabi nezithiyo. Ngoba uma sisuke siphika empilweni kunezithiyo eziba khona, noma ungeke uzibone ukuthi mhlambe nansi into engivimbile, kodwa lento le ifika bese isebenza phezu komqondo wakho, ibese ikuvimbezela, isebenze emfihlakalweni, isebenze ngokukamoya, ikufihlele izinto eziwubunhlahla kuwena. So kubalulekile ukuthi uhlalahlale uthole induku ekwazi ukuvula izinto kuwena, cause ngeke sikuphike bakwethu, singabantwana bakamoya, siphila ngemimoya. So uma sesivalekile ey'ntweni zethu, sisebenzisa imimoya ekulezi iy'hlahla ukuthi zikwazi ukuthi zisiphilise, ngoba uzibona nje izihlahla ey'la phambi kwami kazifani, zenza imisebenzi engafani. Njengoba zehlukene nje, sifuna amandla azo kuzona njengoba zikhe kanje. Okay, sizozethula amagama azo lezi iy'hlahla, futhi zisebenza ngendlela elula, azimoshi isikhathi ngoba ziyaphalaza lezi nduku. Uyakwazi ukuphinde uqhume ngazo futhi. Okay, la uqhume lolu, angazi noma kubonakala kahle, uqhume kodwa lolu gedegede, umfazi othethayo. AbaseXhoseni bathi umfazi onengxolo. Uqhume-ke lolu bakwethu, luhle kakhulu ekuqhumiseni izinto esuke zifasiwe. Njengoba sifuna ukuqaqa nje thina izinto zakho ezifasiwe sizoziqhumisa la, nanoma kuthiwa ithongo noma idlozi lakho lithule, liyakwazi ukuthi likhulunyiswe ngale nduku, ngoba kuthiwa umfazi othethayo nje, lisuke likhulunyiswa, linyakaziswa lapho lithule khona. Yikho kukuhle ukuthi induku esuke inalo muthi kayiphahlwe, ishawe kanje sakhamba sagobonga ukuze iphakame le nduku. Le nduku iphakama kahle-ke uma isuke iyisihlanzi samanzi abandayo, kodwa kulolu hlelo lethu izogquma iphinde iphalaze. Sinoqhume lwethu, uzongithela iy'mpande zakhona-ke la, ungitholele iy'mpande uzoyithola kulesi sihlahla. Ziyayiphukela nje iy'mpande zakhona, ngoba kuthiwa uqhume nje iy'mpande eziyiqhumelayo. Uma ukuthi awuwazi ufune kochitha, siphinde la siphathe isibhubhu la, uvule indlela lo, isibhubhu lesi esimhlophe, induku emhlophe. Inhloso yethu la ukuvula izinto zakho wangithi. Le nduku uma uzoyibuka kahle inanameva phakathi, okusho ukuthi ikwazi ukulwa nezinto esuke zibhrijiwe, zivaliwe, iyakwazi ukuvula indlela la kusuke kuvalwe khona. Nanoma usibona lesi hlahla la suke simile khona kancane, sivele phakathi kwey'hlahla bese singabonakali. Isikhathi esiningi sivela nje sigqame ngoba siyakwazi ukuzivulela indlela phakathi kwezinye iy'hlahla. Uvule indlela-ke lo bakwethu, iwona okhona esiwaziyo thina lapha kwaZulu, isibhubhu. Uzothola nakhona impande noma igxolo. Uma uwumuntu wemimoya, kuhle ukuthi uthole impande. Negxolo liyasebenza, kodwa impande inamandla kakhulu uma usuke uwumuntu wemimoya noma uwumntwana wemimoya. Bese siphinda sizoba nanayo induku yethu yesithathu. Uzophatha umphumeleli, abanye bathi umpumelelo, abanye bathi umphumeleli, kukwena ukubiza kanjani. Uzosebenzisa le nduku uyihlanganise nalezi nduku zakho. Sifuna ukuthi uphumelele, angithi njengoba zivula izinto zakho. Usuzosebenzisa nangomphumeleli, isihlanzi sakho esihle kakhulu la, uyaqhuma, uyaphalaza, wenza iy'nsuku zibe 7 siyiphethe le nduku, isuke seyisebenza egazini kuwena. Kodwa nje ngosuku lwesithathu isuke seyiqalile idlala. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu osesikhundleni noma ulwela amathenda. Uma ulwela amathenda, ngizocela ukuthi senze kanje, si-ede nansi le nduku le, amakhosi akaNcamase lawa, inyoka zagibela emthini zingenanyawo. Amakhosi akaNcamase lawa umuthi okhiwa ngosiko olujule kakhulu. Ungawuthola kochitha, kodwa ngiprefer ukuthi uzikhele uma ukuthi ukhona eduze kwakho. Lona ngisikhele mina ngendlela yakhona, ngosiko lakhona. Siyasifake wona bese sibuya sizofaka nansi le mpande.
nansi le mpande eyisimonyo, le mpande eyisimonyo, impande esiyisebenzisayo-ke lapha ekhaya. Iyeke le hlazana, nansi le mpande eyomile, impande esimonyo salapha ekhaya. Iyona mpande siye siyisebenzise ukwenza ukuthi izinto zihambe kahle, zithambe izinto, iy'nhliziyo zithambe. Sungawufaka umayisaka mhlambe omhlophe, wenzela ukuthi izinto zakho zithi ukushesha ziphakame, ngoba kufanele ukuthi induku uma siyithakile zisebenze ngokushesha. Umayisaka-ke uyasebenza kakhulu ekuthenini induku zakho ziphakame zisheshe. Uma uzokhumbula kahle, sinoqhume, sinovula indlela, sinomphumeleli. Izona nduku zethu lezi, uyakwazi ukuzisebenzisa lezi nduku zikusebenzele. Kodwa uma wukuthi umuntu wamathenda, inhle le nduku ukuthi uyithole, amakhosi akwaNcamase. Uma ngewona amakhosi akaNcamase ungathola mhlambe uMabusane, kodwa angimkhonzile kakhulu uMabusane. Muhle uma uzomsebenzisa nomhlonishwa kancane, kodwa asingajuli kakhulu. Ake sime kulezi nduku zethu ezintathu kanje, asingajuli kakhulu ukuthi ngithathe bese ngijula kakhulu uma ngithinta umuthi. Izinduku zethu uqhume, uvula indlela, umphumeleli. Yizo induku zethu lezi eziyisihlanzi somsebenzi. Angikhathali ukuthi omunye umuntu uthini, kuyashiyana ukuthi ugaya kanjani. Ngiyakwazi ukukuthakela lesi sihlanzi ngikwenzele uma ukuthi uyafisa ukuthi ngikuthakele ngendlela yami, suke sekunezinye induku ezisuke ngizoyifaka, kodwa lesi u-base wokuvula izinto. Ayikho into ongeke uyithole la uma usuke uyicela kulezi induku. Iy'nduku ezinamandla lezi, ebunyangeni bonke buphelele bayazi-ke abaphathi bamakhubalo ukuthi lezi induku engizikhiphayo akuzona induku zokudlala. Lolu lwazi bakwethu, hhayi ngoba nakhu ngazi kakhulu noma ngicekela phansi umsebenzi wobonyanga. La sizama ukukhulisana, abantu bangalaphi into engekho, abantu bangagangi ngabantu, ngoba abantu baganga ngabantu. Kunanabantwana abaphume entwaseni umuthi abawazi, okuliphutha elikhulu. Ngoba abantwana sebeyikhiphile inkomo kagobela, kodwa umsebenzi abawazi. So sizama ukubhrija kuleyo gebhu, uzama ukulekelela labo bantu labo. Ungixolele uma ukuthi indlela engichaza ngayo mhlambe khona la usala khona, but iyona ndlela engingazama ngayo nami le. Yiwumuthi lo bafowethu, sifundisana kanjena. If ever kunombuzo ofisa ukuwubuza, ungangibhalela ku-WhatsApp. Please ningangifoneli, ngiyacela, angikhonzanga ukukhuluma nefoni. Umuntu akangisebenzisele u-WhatsApp. Uzongithola enombolweni yami 0649632 400. Umkhulu Nogada uzomthola. Siyathokoza khona, siyathokoza kakhulu, siyathokoza bogogo.